okunje kuyehla nakweminye imizi akusho ukuthi makwehlile ingoba uNkulunkulu enizondile kodwa kuyisikhathi. Mina ke ngiqhamuka emndenini waseSibongile, ngike ngasebenza naye uMama Maphumulo, ngiyamazi njengoba nichaza yena. Ayibonge inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu, siyakholwa baba Mpostoli. Ukhulume ngezwi engeke ngithi mangizoshumayela ngalo ngithi abantu bayalitwista. Abasho yabona liswi ufike umnike kahle uthi ngicela ufunde. Lithi iBhayibheli angithandi ukuba ningazi bayishintshe. Ithi lento masebelifunda ngazi bayithathaphi. Angithandi ukuba ningazi ngabaleleyo. Usathane khona lento ayisebenzisa. Ngiyacela mntaka baba, uma ngabe ke kwenzeke usathane ayitwist ingqondo yakho, usuke ekuthumbile. Kuneqiniso ongakwazi ukulithola umpostoli elikhiphile la. Cha, siyabingelela egameni lika Jesu. Ngwele, somandla, Angibingelele umpostoli nabefundisi bonke nomama egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Lo leli ngambona esemusha esafunda isikhulile.